Yebo yes, part 3. Uyabona ke nje bangisho ukuthi uyayazi inkomo yakho masengenwe umholokoqo wetutuluzi. Yabo ke lapha la ngavaqala khona ngabona ungarealize ngabone ngathi umhlaba uphendukile yimi ngiphezulu umhlaba phansi isibhakabhaka phansi. Khoba ngithi ngiyangena ke mina ngale minwe yami. Mangithi ngiyangena. Hawu. Hey. Uyayazi into yakho. Bafethu angazi noma aniyazi nina lonto. Uyayazi inkomo yakho. One lo muntu lo beyitshitshi phela. Two ekubeni itshitshi kwakhe. Yimi bengilala nale nkomo ngivuka nale nkomo ngenza izinto kule nkomo. Uma isibuye si-reject ngalendlela ngiyacabanga ukuthi ngeke mina yami yenzele yanto engayifica inkomo engakhona. Ngikutshela ukuthi ngeke ngagxuma embhedeni ngagxuma ngaguqa ngamadolo. Angithi washo wathuka wathi yini yabo uthuka njena akayi utshethi khona igundane or something kanti akho gundana khonyoke endlini. Uyisikhohlakala. Kanitshela ke bafethu laphana ngambuza kanje. Angithena usalela ubhebhezo ngasondela kanje ngiguqa amadolo ngasondela kanje. Ngathi uke waganga nobani. Yes into oqala ngeke umuntu kade pure nokukhohlakala kufundiswe yimina. Bese azongibuyela nenkomo enga-understand. Manje ngiyazi mina ukuthi ngikade ngingena bengena kanjani bekusuke kunjani. Manje mase sengena senginamanye ama-room. Senginamanye amakamera engiwa-create ngamina. Ngoba phela amakamera okwazi ukwa-create ngomuntu. Amakamera wa-create nge-strap. So ngangakafiki kwi-level zama-strap futhi nalo nto ngangakacabanga nasemqondweni ukuthi ngiyisebenzise. Uyabo? Ama-room enkomeni awa-create ngomunye. Ngeze nazi-ke mina. Ake sidlule lapho. Inkomo inamagumbi amaningi. And ilolo gumbi i-favorite gumbi lakho othi uma upressa kulona umbone umuntu wakhe epeqe ngathi u-Undertaker uyabo. Uma sengena omunye umuntu uyezwa ukuthi sengene isitimela. And futhi isitimela sidlali, isitimela sifike sisaravaza. Awukho umuntu oyiravazayo. Ngihamba uqede awukho umuntu oliravazayo. Hayi ngathi ya ntombazana. Uke waganga nobani? Yabo. Usuqalile ke lento yakho. Ngithi uke waganga nobani? Yabo. Aqhuma umntwana. Aqhuma umntwana wethu aphike. Yazi ngaye ngasukuma embedeni. Heart broken. I sacrifice mfethu ngayeka abantu ebesengithana nabo ngenxa yena nangu uyangishiphela uyangisuzela ngihlala naye ngivuka naye yonke into senza ndawonye. Ngangizoba kanjani ke abanye abantu? Kangimele ngeke bonke la abanye abantu ngoba yena engincengile ukuthi angibayeke uzoba ngowami. Nami ke ngoba phela ke ngijabela ukuthi hayi vele itshitshi leli ngizolonga idlahle. Angibanga nalutho. Bafethu ake siwasabe lamantombazane ayimafem angakazalana namadoda. Ayasenzela inkinga. Enza inkinga enkulu kabi. Ayasibukanisa nezwe. That's why ke manje sewuvela uncamele ukuthi engathi ungathola umuntu oseke walala naye. Kodwa naye avela afika kugile futhi. Awazi ukuthi kanti kona kuphi manje. Ngasukuma kanjalo embedeni bafethu. Heartbroken ngayovula isicapha. Ngithi ngangikhile. Ngithi akahamba. Ngavula isicapha ngenzela ukuthi abe free ukuthi uyasukuma uyagoduka. Suma goduka. Yilapho ke ngaphuza khona utshwala. Nina ngathi angizwa. Yilapho la ngaphuza khona utshwala. Sekuyadla
kudlala ingqondo, kudlala ifilimu. Bengihleli nginethezekile ngimnandi egoli ngizicwilele emalini lo muntu lwazongincenga ukuthi angibuye esikoleni ngizonaka yena lana yena uzodlala ngami angisebenzi manje anginamali ngiyo guys ngabe sengikude kabi nempilo yena uzongenza kanje lalela inhliziyo bafethu usho ukuthi wahamba afika kubo hayi yimi futhi ofonayo yabhebe ufike kahle cause angakabi neshow kodwa vele senginayo show ukuthi lo udliwe ngeke inkomo kade itsheki usuyizwa isinenyama umunwe awukaze uzubreak intombazane uyibreak besiba nenyama uma ungena ngaphakathi itotolo zima lishaya iso bese kuthi cha lilitshafaka and utshafaka kwalo ukuspreada lithi kuzoba inyama la emasayidini ngisho noma ungena ngomuntu uyezwa uyayube nokitazeka mina ngangakakwenzi lokho ngangizokwenza kanjani ngomuntu umuntu oyibreak intombazane izibe nezinyama onaloko ihlo uyalithatha iyolishova lapha egcineni kodwa manje lo usengifikele nezinyama ekade zingekho enkomeni yakhe okusho ukuthi lihlo alisekho sebelihlakazile abafana alright yimi lo umuntu wami kanjani angithi hayi ngihambe kahle bese athi hayi vele ngifuna isikhulume engidinga ispace bengicabanga ukuthi vele usale sobuyela endlini yakho mina ngathi ngizofunda ngibe ngitravela manje ngengisalokhunja ngihleli kakhulu ecampusini engathi ngizogibela mangize esikoleni ngathi uthini yabo uyangibalekela lo muntu guys siqhubeke sithandane ngicela sithandana 2 weeks isonto lesithathu wayengasangazi nokuthi ngiyini ngaphuza lapho utshwala ngoba ngafound out ukuthi usesemithi ngisho umitha ngaye ngamaphezulu esitezi ngiqeda kubamba isiminofu bantu bazana bafetha usuna qeda bamba isiminofu ngisibambe ngathi qoqoqoqoqoqo ngasiphuza ngalandwa ngiphezulu esitezi ngiyiphosa guys genxa ebisexual usemithi manje and umitha kwakhe ngendlela ebesiyipower couple ngayo euniversity besaziwa and manje sengiyinhlekisa mina ngaba inhlekisa ngaze ngayeka ngisho attenda ngoba uqhamuka kwami ngiyakhoyiswa uqhamuka kwami ngiqhamuka ngihamba ngiyiwani bengahambi ngiyiwani bengihlezi ngihamba naye ngakhuzwa ngisuka phezulu kwesiteji ngithi ngiyayiphosa ngishayela isiminofu ngasikankaza sabheka phezulu banceka hayi room zawo makhelwane kabiza ngitshela ukuthi kakusegcwele even nabantu abawomakhelwane ngithi phela isitezi vele usuku namaroma nomakhelwane sengisho abangahlali esitezi omakhelwane sengiyanqandwa lapha ngitshela ukuthi kaze afonelwa ngisho umama ongizalayo wafona wancinca mntanami kayenzi lonto yewu guys ama-bisexual angigcina ngake lapho ngabona utho bayangikhuza ngashona ejointini kaze kwasa ihlele ejointini ngiphuza utshwala kwalobu utshwala ngingaphuzi ngingabazi ngalowo ngiphuzile angazi amakese yenegene ngawaphuza zaba mangaki lo ngiphuze ngangiqale ngesavana nangesino ngintshela ukuthi ngalala 2 days ngaguduka ngahlala eDurban kuze ngibe right phela kanjalo intombazane engimithela ngihlala nayo endlini ayifie ama bisexual bafethu
Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Pro again. This time she's speaking about intombi yakhe uLubi kaThanzana nayo. Waselinye ilanga wenda tendo naye eligalo uthi lagqumukela uphakathi. Uthi watebuta ukuthi kwendakaleni because I know this person or akanjena. Uthi i-relationship yabo yaphela because wathola nangokuthi igirl apparently so pregnant. Uthi wabayenihlekisa esikolweni cause abantu bebabade as a power couple mase kahamba ayi-one. So yabona ukuthi yabona nyalo nje ngilonely. Then uthi she started drinking, sekanatha tshwala emaklabhini because bekagowa. Oh, do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.